Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolden Etheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi onjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile iqewula ngezulu kaKK Masinga phansi eintabeni zaseBhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesifili. Ngisho izingcwethi ogcabale mbathathu manyathela noKansas City Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakho imbongikazi. Sawubona siyakwamukela kuUkhozi FM TV, igama lami nguSiya Mhlongo, ukhona futhi noNeliswa. Namhlanje uzozwa izwi lakhe nje kuphela. Sawubona Neliswa. Hayi Siya njani? Siyaphila. Ibimnandi team building. Hey, bekumnandi Drakensberg. Ngitshela mahasha bekhona this time. No, bengekho uphutheliweke kodwa yazi sibe ne picnic on the mountains. Ngizonjoyina sesisonke kwi-calendar shoot. Lalela. Namhlanje e-studio sinesihambeli sethu kade sikhuluma naye, sikhuluma ngokuthi esebe neminyaka eminingi esebenza kwi-space sama-event, i-PR ne-marketing, besebenza kakhulu nosomabhizinisi abaphezulu abayimele, besebenza nohulumeni. Ungitshela indaba yokuthi kuyasebenzeka ziba khona inselelo. Inselelo enkulu iba la khona mase kuwumbono wakho futhi ohambisana neministry ukuthiwa into yobizo le. Sihambile sithi namhlanje siyaziwa kakhulu eThekwini KwaZulu-Natal naseNingizimu Afrika ngikuthanda kakhulu isibonelo esihle so wesifazane omnyama osamncane owenza izinto unamagalelo namava. Sikhuluma ngosisi uZodwa Msimang. Sawubona sisi Zodwa. Usamncane vele. I'll take that and run with it. Usamncane vele. Angibingelele nje manje makhetha uyaphila. Sikhona singezwe kuningi. Hayi siyaphila siyabonga. Ngiyathokoza kakhulu ukuba ngithola ithuba lokuzovakashela Ukhozi TV namhlanje. Kulesi sigaba sonyaka so sesibheke kumali yethe nonyaka so kusuke sekugoqwa. Emsebenzini eniwenzayo uzositshela ukuthi uhlwene kangakanani. Ngabe kusuke kunifakele ingcindezi nisuke senithola isikhathi esincane ngiyacabanga nje sokuphumula nokulala. Yes kunjalo kodwa phela ubuye ukhumbule ukuthi angithi manje olomkhakha esikuwona wokuhlela imicimbi ulimale kakhulu kulesikhathi seCovid. So siyabuya ke kodwa kancane kancane mawubhekisisa uqaphelisisa uzobona ukuthi naseyindaweni lapho kuhostwa khona imicimbi efana ko-ICC namahhotela ahlukile sekuyaqala kuba busy. So engizama ukusho ukuthi akukabuyeli kahle hle ncamashi kodwa khona sekuyabuyela ngoba nathi sikhona impela nje imicimbi esiqhuquzelayo esibhizi nayo njengoba nje kuyinyanga kaOctober, uNovember, uDecember kanjalo kanjalo. Ayakusafani khona sekucisha impela kube ngazi ukuthi hayi siyabuya. Sizodwa ispace okusona umkhakha noma umunxa okusebenza njengosomabhizinisi khona eminye njengamanje usuku lomunxa wefoundation engicabanga ukuthi kwahamba kwaze kwafika lapho. Singqikithi yethu namhlanje sizofika lapho. Kodwa ngaphambi kokuthi sifika kusitshele ngaleli ikhono liqale liyingane yakhula belenza muphi umsebenzi nawe uZodwa Msimang ubukade uqhamukephi uma kuukuthi lengane kanye nawe nizokwenza lobu budlelwane nale partnership esibe hambe yayinhle yaba namagalelo kangaka. Ngiyathanda ukuthi i-partnership phakathi kwami nalengane. Umuntu nawe uyaphila ngithi kusho njalo. Njalo mase kuneyinkinga sekunama legal challenges seyinkantolo niyashihlukanisa ukuthi hayi naye umuntu nami ngumuntu. Yes kusho ukuthi siqaleke kuyiKhono Communications many years late 90s ngaleso sikhathi ngisebenza with ubaba the late uDokotela uDon Mkhwanazi. Ngase ke ngithi ukuhlaba ikhefu kancane nje ngiyothola undodana wokuqala mangibuya ngathi hayi no seku 2000 eqala ngathi hayi no sengiready ukuthi ke manje sengalibamba iKhono Communications ngiqhubeke nalo. Sasikade ke siqalile ukwenza imicimbi ngisakhona lapha ngibambisene naye ngisebenza enkampanini yakhe ngaleso sikhathi. Kwakukhona ibhuku mawuzokhumbula kahle libizwa ngokuthi Enterprise magazine kababa uThami Mazwayi. Ngiyakhumbula. Wayebhala kakhulu ke ngalezi zakhe. Those were exciting times inkathi ze transition siqeda singena kuhulumeni nazo zonke izinto ezazimnandi ezazenza ngaleso sikhathi. So we used to have what
was called Enterprise Development Forum. In other words, the magazine itself hosted lama sessions on a monthly basis. Labe bezobiza khona ke ngaleza ikhathi ongqongqoshe babize abantu abawosihlalo no CEO for ama SOEs for ama business amakhulu, captain of industry. Yes, ungasho kanjalo. So ngithi bayaqala abampisholo bayangena ukubamba lezi ikhundla ade zibanjwe ilaba abanye for the longest time. So it was such an exciting period ngempela sisenza leyo mcimbi efana leyo, because uhlolo nje at any given point in time na ungqongqoshe nangubani ubani. So it obviously it exposed me at a personal level to that caliber of people. So confident ukuthi hayi mase ngiqala ke manje sengithi ngiyafocusa kulo msebenzi on my own, I would have, I think, in network nokho ephilayo ukwazi ukwenza. Kodwa let me tell you something ukuthi ke umsebenzi wokuqala omkhulu esawuthola manje ke sengiyiKhono Communications was Umkhosi Womhlanga. Hayibo. Yeah. Wow. Yes, was Umkhosi Womhlanga. Umkhosi Womhlanga lapha kusho ukuthi ngaleso sikhathi iKwaZulu Natal Tourism yayisifuna ukuthi upackage iubrand as a tourist attraction, ube ne lifestyle element. Yeah, wase kubonakala ukuthi ay namba abantu abangaleso sikhathi ke ngangisebenza for that particular project nobaba uzomkhumbula baba uStoto of Osimkhize. Yes. May his soul rest in peace. Yes, so sasibambisene naye ke. Yes, so the brief was ukuthi upackage ngaleyo ndlela ukuthi ube attraction emnandi, and also nithole namanye ama sponsors ukuthi afake akwazi ukuthi upackage ke ngendlela ekahle. So ke saqala, that was our very first project. This was in year 2000. Wow. Yeah, kunzima ke kodwa ke ngoba nje uyabona ukhulelele kamasho usuyosebenza lapha nembube nendlela kwenziwa ngayo protocol yakhona. Kodwa ke hayi uma ngabe into uyiphiwe uyakwazi ukuthi unavigate. I was about to ask ukuthi kuthatha ini, what goes into planning an event like that? Usuqalile wangena khona ukuthi Umkhosi Womhlanga, it's a big thing. Yes. Every year isikhona manje, angazi ukuthi mhlambe ubuyenza minyaka yonke yini, but how much goes into that? A lot goes into it, but uyabona uma ngikhuluma ngendaba yokuthi into ngisebenzisa igama deliberately mawuyinikiwe, because naturally I'm a connector in terms of personality profile. So kulula kumina ukunavigate noma ngabe amaphi ama environments. So ngangikwazi nje ngifike ngene nje ngifuse ngikhulume naye impela ingube ngibuye ngihambe ngikhulume nabo impela odlunkulu, you know, but also at the same time and khona nohulumeni, and ngalezi ayikhathi ke kukhona dynamic nje political ngesigxile lapho kakhulu. Ngiyayizwa umbuso wangaleso sikhathi upolitiki nalo sukhona manje. Kunjalo uphinde ngophela manje wena uyazi ukuthi awulona kodwa ke futhi ke focus ekuthenini umsebenzi kuba yenzeke. Yes, umsebenzi. Yes, that was what was most important. And also ke you know when you are hungry for something unawe ngoba uyaqala ukuba sespace nesifana lesi, you also want to prove yourself what you've got, what it takes. So we just had to give it our all, like our all okwangempela, and also being intentional. Anything mawungekho intentional kube ngaphumeleli kahle. So mawazi ukuthi these are the goals. Okay, in terms of the brief, this is what we have been given as the objective of customer lethu ngaleso sikhathi. So we needed to focus on that, and it was going to be for a period of 3 years, that contract, and we did it, and it was exciting. Challenges kodwa ke we learned a lot, because njobusho yayimningi imkhakha, intombi ngapha, i-catering ngapha, infrastructure ngapha, indlunkulu ngapha. So it was a good training ground ngasho kanjalo. Kodwa futhi lokho enaqala kwaba iblueprint yalaba abagijime nayo ababambe ibaton bafika la usukhona manje. Ngizwile kulonyaka ukuthi uattracte intombi engaphezulu ka 10,000. Yayibona ke manje leyo project management ukuthi siyo sinye scale, kodwa sibonga nina njengeKhono communication. Ngishilo ngathi siyeza kwiKhono Foundation sizogxila lapho. Ngifuna nje ukuthi usinikeze nje masterclass ka 2 minutes. Ngoba la khona nizitholele indondo neimendlela, nibe yingqalabutho nje basiqeda kusho ngokwenza umhlanga ukuthi ube attractive ngokukaka tourism nokunye nikwenzayo. Sesibabona abantu mabefaka ama-bio abo mhlambe whether ku LinkedIn noma kuma Instagram page abo bathi events management.
Masterclass jika 2 minutes. Yini eholela ukuthi i-event company ikhule ibe nezinsika ezizoyenza ukuthi iphumelele ithi beat the rest noma iperforme kangcono kunezinye. Izinto njengathi nje ungasifumbathisa zona uma ukuthi sine interest kuleyo mkhakha. Yes ukuthi ibusiness nje noma ngabe liphi business lifuna wazi ukuthi why am I in this type of business? Yeah. Why am I in this sector? Yeah. Because once you know your why, then it becomes very easy. You know, when it comes to eventing, I would say because also ama-barriers of entry they are very low. You know, uqala kulula. But into ebalekile kakhulu ukuthi unawo yini noma ngizothi unalo yini ikhanda labantu because you work with people all the time. Yeah. Okay, wena ngala uyi-project manager. I-customer ngala bese kuba mhlambe ama-suppliers ngala and many other stakeholders. Yeah. So you are central to these things, which ubalekile. So uma ngabe ungenalo ikhanda lokwazi ukubamba zonke le inhlaka zikwazi ukuthi zibe la ngoba uwena you are at the center. So that's very important. You need to have you need to be extremely good, I think, in terms of interpersonal skills. You need to be organized because you only get one chance. Event izofika kanye phela sidlulile phela. So mangabe kuphithizele kuzowenzakalani. So you need to be very good in terms of being organized. So attention to detail. To detail. I cannot emphasize that. Attention to detail because njengoba ngisho ngeke uphinde uthole elinye ithuba. So attention to detail and then you make sure ukuthi ne-team because you know isisho sithi the team makes the dream work. Uma ngabe uzothola abantu abanga-understand ukuthi why are they there nanokuthi yini kufanele yenzeke then it's going to be a challenge. So you need to be very careful how you choose the team members azokulekelela. But ke it's work in progress. Nami ngaqala yazi mangiqala ngihleke nje when I look back because mangisaqala I had to get my sisters njalo babephuma babese tertiary. Ese madoda abantu banishayisa lapha esikoleni abantu bazobamba admin ngapha you know. So kancane ke mase uyakhula into important ke angizi ukuthi it's just only for eventing. Any other business is you need to have a plan. Ngiyengibona ukuthi kwesinye isikhathi ama business amancane sengayithatha serious into strategic plan because then if you fail to plan then you are planning to fail. You know, so ngeke uzowazi. So you need to know ukuthi ke yini ofuna ukuachieve in 3 years time. I know sometimes these things they sound cliche but they are important. And I will emphasize ukuthi they are important ngoba this is why we are still here Tina after i-COVID. Because amabhizinisi amaningi lomkhakha wethu ahlulekile ukubuya post COVID. Kodwa ngoba besabantu abahlale beplana njalo sazi ukuthi in 2 years and 3 years and 5 years sifuna ukuachieve lokho nalokho lokho kwenza ukuthi sikwazi ukuthi sibalance kunzima konjalo kodwa sibalance yize kuxhugela kodwa umbono ukhona kodwa umbono mawukhona ngoba umbono uyakuguide incwadi emnandi ithi ibhale make it plain ifundeke noma ungasekho khona izofundeka yes so that has assisted us a lot. Sihleli nosisi uZodwa Msimang we-Ikhono Foundation masibuya useke wasinikeza ke isiqalo sokuthi ngaphambi kokuthi kufike i-Ikhono Foundation khona i-Ikhono Communication lenza ama-eventing lisaqhubeka lisasebenza masibuya sikhuluma nge-Ikhono Foundation. Father's Day when we were watching Simunyamara, we were dancing mobile had a room divider. Onze plastic scherp me like ons jong, on lachen. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Cele sets my mood just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. I'm the real though. Paying out TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference.
Sesibuyile kuKhozi FM TV, igama lami uSiya Mhlongo, noNeliswa, uzwe iphimbo lakhe nje kuphela. Isihambeni sethu namhlanje usisi uZodwa, akuphumeki ukuthini ngithi sisi Zodwa. Yangena nje lento. Ngisho noma bekuthiwa usungikhululile, kodwa nje usisi Zodwa Msimang. Ukuyibona leyo nto Neliswa, ukuthi nje khona labantu ongeke ukwazi ukuthi uvele nje linquni nje linjalo. Kumele kube khona indawana. Kuliswe kahle. Kuliswe kahle. And ngiyakhumbula kufika la nokhosini Siya, just by the way. Wonke umuntu was either ubhuti sibanibani, sis this, umalume usibanibani, and mhlawumbe unomfundo ngiyamkhatha. She pulled me aside, she was like, yeke leyo nto kusemsebenzini la. Usiya. Asibuye sisizodwa, ngifuna sizongena kulomunxa weKhono Foundation. Kodwa ngaphambi kokuthi sifike kulona, angifuni ukuthi chronologically ngokukhula kwezinto. Uma kukhona ezinye ezihambe zaba khona, izingane ezizalwe iKhono Communication, khona mhlawumbe ongasitshela ngakho. Yeah, angibonge kakhulu ngalo mbuzo Njomani. Okay, kuthi ezisikhula ke sabe sesiqala siza nama conferences, nama exhibitions. Uzobona I think one of the projects esaziwa kakhulu ngawe, especially la eThekwini naseKwaZulu Natal, ileyo amasipala weThekwini bizwa ngeDurban Business Fair. Yes. So then we started doing also ama international conferences and exhibitions ngokuhamba kwesikhathi. Niba ingxenye yo essence. Asikwazi ukuyikhohlwa le inzima injalo. It was such an exciting time. I'm sure sisazophinde silithole linye ithuba elifana nalelo. Yes, so umuntu wayesethola nje umqondo ukuthi ke uyazi ukuthi kwesinye isikhathi kufanele ukuthi ungabe uyiconfine kakhulu kwi space okusona, ucabange kade, ucabange kabanzi, spread your wings. So then I started thinking about what could be done in the continent, what could be done in other countries. That's when we actually changed the name from Ikhono Communications to Ikhono Thrive Global, because we're now looking at actually doing events and exhibitions and conferences in continentally wide kabanzi kwizwekazi lase-Africa, and then kwamanye amazwe uma ngabe livele ithuba. So kanti ke kuzothi ngalesi sikhathi ke futhi se-COVID, uyazi uma umuntu ojwayele ukuphithizela obhizi, uthanda ukubamba izinto, ungazi ukuthi manje uzosakalelwa ikhanda bangasabanga lutho. So ngathola ke umqondo ukuthi ngiqale fashion brand, so I got myself into the textile space as well. Njoba ubona nje la ngigqoke ibrand yethu ibizwa ngokuthi iZulu Madam. So how we started the whole thing is mawubheka our very logo yokuqala yeKhono Communications yakhiwe ngesikhaza nesicholo. So we developed ama-prints ethu from that. So mawubhekisisa kahle uzobona ukuthi khona isicholo nesikhaza. So ngawudownloada kanjalo ke umbono ukuthi do your own prints and then do your own garments and then run from that. So that's what we do as well as benzela bese osiwe kuphela nani. No khona kusho ukuthi wena uzange uye ku-DFF ngoba we launched i-range yobhutiza ebizwa ngokuthi ibutho. Kusamele ngene Instagram wakho. Kusiza lokho. All right. Kuzokusiza lokho. Yeah, so we launched for you guys as well. Asikwazi ukunishare ngaphandle asinithandabi. Nice one. So we've got ibutho as well for guys, and then we also launched a gift. So it's like a gifting range. Izipho ngoba vele mawenza imicimbi isikhathi sengifanele wenze nezipho. Kodwa sabe sesithatha further also sa develop nama products, so oyela nama body butter kanjalo. Yes. So that's sithola mase sigodoka ama goodie bags. Yes. Also, when you are a giver, some of these things they just come naturally. So we've got a gift as well, and then I also started something called the Thriving in Abundance Talk. Last khuluma khona nje ngento ezis spiritual topics kube mnandi ngaleyo ndlela ke nakhona sisiqala senza ikipa namathawula, uyabona nje ube busy kumnandi kuba busy. Yes, so that's the busyness that we got ourselves into during COVID. Kodwa imicimbi, that's our first love. Conferences, events and exhibitions, that's our first love. We'll always do that. Nice one. Sengathi ngahamba kuphumelele konke kahle lokho kuZulu Madam nebutho. I received that. Ila gift sho njalo. Yes, the gift. LEGIFT. Okusho ukuthi nje mangifisa ukwazi ukuthi hey ngingamthengelani usibanibani for into ukuthi nini go to Instagram. Okay. Bheka le gift. All right. Bheka Zulu Madam. Okay. Yeah.
So sumnandi. You are covered for Christmas. Kulungile. Nayi manje le yokuthi sisizodwa inherently unentshisekelo ngokuthuthukisa abantu basemakhaya. Yes. Noma abantu abaseyindaweni ezingaphandle kwasemadolobheni angibeke kanjalo. Kungazuthi le experience obenayo njengosomabhizinisi ufuna ukuyithululela kulezo indawo ukhulisa abantu phinde kube nale ngxenye yokuthi ihambisana nobizo akusifake ke manje kulelo page. Ngiyayithanda indaba yokuthi ihambisana nobizo. By the way kuhle mhlawumbe umuntu ayikhulume le ndaba sonke njalo sibiziwe abantu abangacashi ngesithupha njomani akulona ipulpit nje kuphela nami elami le kunjalo so we are all called. Yes, you're right. So ke njengoba kade ngisachaza ngalo mcimbi esiwenzayo or iproject esiyenzayo la silekelela khona osomabhizinisi abancane ukuba bathuthuke. So it's always been something engazithi igcine isiyipassion kimina ngoba uyawubona umehluko kumuntu ofike engazi lutho waseba exposed to lama programs enwa offerishayo through this program ebese ba utho angithi ke manje lezi zinto awuzenzi nje just for the sake of the bottom line or the ultimate goal is to eradicate poverty as far as I'm concerned. Because if I'm able to put something together that is economically active and viable, sengikwazi ukuthi ngilekelele even ama generations azolandela lapho, you know, sengisho in a family structure uma ngabe uzoba umama ukwazi ukwenza izinto for abantwana then kanjalo kuhambisana. Yes. So how this whole thing started, mhlambe kuhle nginikeze background. Please. You know, when you experience what I will call angilazi gama lesizulu kodwa it's a crucible moment, like something that changes your life altogether. So when I lost my husband and my sister in 1 week, my head is spinning. But I knew ukuthi there must be something efanele ngifunde kuyona yonke le experience, you know. So then I gave myself grace and permission yokuthi ngithi seek the Holy Spirit kabanzi ukuthi okay, so la yini ke obufuna mina ngifunde kulokho, you know. So that's when I started getting, I've always had the passion for abantu njengoba ukuthi I'm naturally a connector. You know, let me tell you something wesiyami. So kwaba khona ilanga la ngibona khona something on social media online ikhuluma about a program, a leadership program for abantu abafuna ukwenza ushintsho empilweni zama communities abo. Hawu mangithi how this thing is in the US ngihleka kodwa ngiyibuke ke regardless yabo ngiyifunde mangithi hawu yazi ene unga apply to a scholarship. Oh okay, ngithi othi ngizama ngifake ngithumele lento ekseni ngikhumbula kahle ngangisa kwenye yama boards lana ngiyangine board meeting kodwa ngibona ukuthi deadline so fanele ngiyenze ekseni la ngisheshise ngayisubmit kwabuya an automated email esho ukuthi ayisitholile sengifake ne application ye scholarship sizokuphendula 3 to 5 days mangibheka i-email ntambama ngo-8 in the evening yathi sithola application yakho siyawamukela ne scholarship yasithola. That's when you know ukuthi we are guided konke ethile kufanele yenzeke. And then I think this was in May, end of June ngayithola sengise Boston in the USA in this class leadership nabantu who are doing amazing things in their different countries, you know, abaqhamuke ezahlukene zomhlaba, you know. So that's when the journey started because I program yakhona iyakupush ukuthi ke noma kanjani fanele ubuyele ekhaya usune clarity ukuthi yini ozoyenza. So that's what happened again. And then ngoKhisimuzi waloyo nyaka ebandleni lami ngingena kulona lapha Grace Family Church on Christmas Day kuvele kungene i-DVD la bechaza khona ngama programs kade bewenza for the whole year alelela umphakathi and then boom vele qhamuke nje lo mama wakanyuswa echaza ukuthi bona benzani ezabafelokazi bakanyuswa ukulekelela umphakathi wangakubo. Uyawazi kumoya mawusukhuluma and that was it. Kwakleje ukuthi namba abantu bakho hlala phezulu kwabo uqhubeke nabo. So that's how then I started ke i-foundation ke sahlangana ke saya ngiyakhumbula nje sile ukombona umama uzama sifika ngathi mina ngizoza lapha kwakho ngizoza lapha kwanyuswa kwakho sifike na ngempela ngimxoxeleke nje ngimnikeze lesi story ngimnikeze sona ngithi so I'm here to
work with you. This is who we are. This how we would like to assist because siyathanda ukuthi nithuthuke ngoba if we get it right like nina kuzoba easier. So abakwenzayo right now bona vegetable farming and also poultry farming. Okay. So those are the two things abafocusing on. Yes, babafelokazi. Baye badeblishe kancane sometimes also kwi-textile ukuthunga here and there. Mabe bethola ithuba, but the primary things is vegetable farming and then poultry. Yes. So that's what they do. So okay, manje ke ngase ngiyabuya ke sengibuka ukuthi okay sesihlangana nabo kodwa ke I need to ngumuntu structure kufanele ngistructure lento ukuthi soyenza sizoyi-offerisha kanjani. So there are three things ezingama focus areas e-foundation. Is personal mastery, because uma ungakwazi ukuyimasterisha wena ngekwazi ukumasterisha business nje. I know that because I've obviously sekunesikhathi ngine business. And then the second thing is offerishayo i-financial literacy. Uyalwazi udaba lwenketho sibonile igenge uzokuthola umuntu awuyitholile into angaziyo ama-million and then the next thing in 2 siphelile how kanjani, especially nakwi area yokucomply because I'm a finance. Yes, that's very important. And then we get into just general entrepreneurship. Uma ngabe business uliqala yiziphi izinto ezibalekile, you know, so nama soft skills izinto ezifana lezo. Sometimes uthola ukuthi abantu baye overlook kanti zibalekile because izona ezidala ukuthi ukwazi ukusustain ibusiness. So those are the three areas as focus akubona as foundation primarily, but we do other things as we go along, as you would have seen. Funds, flats. Ukuthi kade si busy nje kakhulu sivele nje yazi uyithole into ethi yenza something and then you start and then abantu bavele bafike bazokusupporta impahla or blankets ukudla. So we've been all over the place because abantu our friends from other provinces as well bebe supporter. So we've also been able, because focus here to your foundation is mama and also abantu abasha, because awukwazi ukubasha ngaphandle abantu abasha, especially endaweni zasemakhaya ngoba insiza kusebenza azivamile ukuba readily available. So bayadinga ukuthi kube ngazi nikwazi ukubalekelela nibakhombisa ukuthi izinto zenzeka kanjani. Also ngoba ngikhuluma ngendaba yokuba generational, ngoba uma ngabe engasekho umama lo bekade mhlambe eyiqhubha le ndaba fanele kube khona umntwana ekhaya ozokwazi ukuthi uyena uzojoyina kanjani ukuze siqhubeke senze sure ukuthi lento yoku eradicate i-poverty in our communities siyakwazi ukufinyelela kuyona. Yes, so we also host youth seminar nge-youth month as much as siwenza ama-programs athile. Yazi kubalekile ukuba busy. Productive, fruitful. Yes. Ngiyajabula mawuthi fruitful because masiqala nje uGenesis kuthiwa we must be fruitful. Multiply, replenish, subdue. Oh my daughter, Ramashakata. Ngoba uyayazi nje le ndaba so that we are able to dominate. Because sizodominate kanjani uma ngabe singakwazi ukuzenza zonke lezo zinto. Yes, so we do host ama youth seminars as well, and also ngiyithanda leyo siwe angazi noma uzongivumela yini ngoJune bengikade ngisezingolweni nomunye umhlobo wami njalo wenza nama functional olohlobo enza ama career expo. Nanye yezinto ayenza ukuthi waxhumana nabanye bakwi aviation bafika nebhanoyi balipaka lapha esikoleni egroundini nama besukuma balula ukubaluleka kokuthi kwesinye isikhathi into efunwa nje umuntu osamncane ehlala endaweni zasemakhaya noma kunanoma iziphi ke ezintulayo i-exposure nje ukuthi nami ibhano engakwazi ukuba seduze ngaleso sikhathi sekuba khona interest etshalekayo mhlasimbe angazi ngasebenzisa siphi isibonelo kweyami impilo, but at some point mhlawumbe ikhona into eyathi umsakazo i-motivation eyayikade ingekho ngase ngikwazi ukuyilandelela. Yayibona leyo. I think ikhulumento enade ngicabange yokuthi have you ever done into where awazi ukuthi izosebenza kanjani but ubona into somewhere mhlambe ama funds or the resources adingekayo awekho but unaleyo nto nje ukuthi yazini lento izokwenzeka, I have no idea ukuthi ngizosuka kanjani lana ngifikele but khona le nto ngicabanga ukuthi ikhono ilokho elikuletha yabonga ngiyayithanda malifinyelele endaweni ezisemakhaya. Yes, why I'm smiling because uma ukhuluma ngendaba ukuthi kwesinye isikhathi uye kuyiqala into ingekho ifunding yayo ngoba umzwile otheqala uyazi ukuthi he will see it to its logical conclusion. Uzokhumbula ke sike sabambisana last year ngo-2020 in the middle of i-COVID nokwadule nakho konke
umuntu a receive le message through prayer ukuthi ibandla lomile ku dry abantu baxakekile abantu ba stress, there's been so much loss, I need a worship ezokwenza ukuthi abantu ke bayizoyilahla nje in my presence kube mnandi, you know. Yazi ngiyakhumbula nje siye kwi site inspection ngaleso sikhathi ke you could only do 250 indoors, so we had to go siyokhuleka e-ICC in the venue. Yazi avela ngibuyisela ichorus engade ngaligcina lihlabelele luthela la ngikholela khona ukuthi uyabona selomile limatise ngomsawami. Yes, ngabona ukuthi kusho ukuthi lento is serious, you know. And we did it. Sike now ama resources. You know, because usukuzwile you know ukuthi noma ungawathola ama resources for that particular project. Kodwa ikhonto ethile azokupha yona uyobusa ukhava ngelinye ilanga. We had an amazing time. We had to, this now was, we decided ukuthi asikwenze kube I fundraiser for the foundation, because the foundation iyona efuna ukwenza izinto ezizolekelela umphakathi. And yazi ama NPOs, you can't always be going to government yongqongqoza all the time. Fanele kube khona ukuba creative ukuthi what can we do thina ukuthi sikwazi ukuthola ama funds okwenzela ama projects ethu, you know. So that's when we started the Kings and Queens. This was in 2020. We had to Sisitokozo noBhutnqubeko. They came baginqa phansi kwayinqaba umoya engcwele wehla uzobona ngathi uzowubamba ngesandla. Yes, so the same again last year as well. We had Kings and Queen again, the second edition. So siya with that edition manje. Ukubuyela emuva. Ama resources akhona wekho. Siyaqhubeka ngoba simuzwile oshilo and siyazi ukuthi ufuna ukuachieve ini. Zodwa le element yakho nokukholwa kwakho ngiyazi uthetha sisengiyazi ukuthi ukhonze Grace Family Church bengakaze ngazi kodwa bengikwazi ukuthi umzalwane ngikwazi ukuthi usoma business iya ngokuyadlubulundela iyavela. Wenza kanjani noma iyipi advantage okukunikeza yona kuba nalobu budlelwane noNkulunkulu wakho nokholo lwakho ekutheni zonke lezi zinto ke eziwumbono nawo zichume futhi ichume kangconywana kunaloko bekuyikho ngaphambilini? Ngiyasanda lo mbuzo. iBhayibheli lithi sishiyela umoya oyingcwele ukuthi ube umngani wethu, ube umfundisi wethu, ubummeli wethu, ubumkhulumeli wethu. So uyaphila ngaphakathi kwethu sonke. So uma ngabe kukhona into oyipick up hayo ukuthi ngathi ufuna ukugisa kwi direction ethile uyahlala kuyinika isikhathi. Ufuna ungayiphuthumi uyibuzisise ukuthi okay ngiyakuzwa ukuthi lento siyenza kanje senza kanje senza kanje senza kanje. So then that means you are always guided. Ayikho nje into oyenza as ibe thumbs up noma ucanga ukuthi lento iyayidlula ke intellect. You know, this is why sometimes ukubona abantu umuntu ongayanga esikoleni kodwa ephumelele. Because isuke idlula intellect ukuthi what sort of academic qualifications ukuhlala nomoya engcwele nje kuyinto I would really, something that I would recommend. I always recommend ukuthi mawuyinika nje isikhathi sokuhlala naye umlalele umzwisise uzothola ukuthi izinto zakho ziyenzeka. You know, I grew up eLuthela kaMasho kwa F lapha esangweni abantu abaningi ababuka khona iprogram yeTV enesonto elithile. That's where I grew up. That's why I was shaped. I've always been a very devout and committed Christian. But as ukhula ke obviously uyakhula ebudlelwaneni ngoba lento ifuna ubudlelwane bonke ufuna ubunesharish. So ufuna ubunesharish ubudlelwane naye and mekubona ukuthi ayike manje usukhona and userious ngokuthi ubudlelwane ubunesharish bese lokho ekunikeza nje akukhombise nezinto ezinye ukuthi hayibo usho kanjani la kodwa ke as ukhula kanjalo kwekamoya ubusa uthola nama assignments nje amanye nangahlangane nawo kuya ngokuthi mhlambe ubizelwe kuphi okunye kenze kubizelwe into eziningi. I-worship is one of the things engibizelwe kuzona. That's why I gravitate towards it kube lula. Kodwa ikhona nezinye ekhaya nje shothi ukuthi kuvele kuculwe nje kumenyezwe omakhelwane sebajwayele. Uyazi ukuthi one of my cousins was reminding me nje recently ethi yazi kodwa wena njalo uhlale uthathe i-roll on ume phambi kwesibuko umpongoloza. So it's always been like that. Kodwa ke ngangicula nasesikoleni abantu engangifuna nabo kwadlangezwa. Bayazi ukuthi I was part of amantokhosana ngangi-chorist ngaleso sikhathi sokuculwa phela i-choral. Ngiyazi futhi bongoya. Yes, so ke yes kuba into enjalo ke nje imphumela yokuvuma ukuhlala nomoya oyingcwele kuyasiza. Kuyafuna kwesinye isikhathi ukuthi nje uvume
Angiba vulnerable. And just allow. Yabona makuthiwa uyavumela nje ukuthi usebenze usetshenzwe khona uzokwazi ukusebenziseka. Kufanele uqale uvume ukuthi kusetshenzwe wena kuqala ukuze ukwazi. Kodwa futhi kuyenzeka. Yabona mangabe kuthiwa I surrender all. Akusho ukuthi I surrender some. I surrender sometimes. I surrender, you know, kusho ukuthi I surrender all. Lokho kwenza ukuthi kufanele uphume nje ekutheni lento uzoyicabanga ngomqondo noma uyicalculate. You know, lento ethi yokufunda inkinga ngoba siyathanda ukucalculate. And also having been in business for such a long time, ngikhuluma indaba strategic planning. Ujwayele ukuplana ukuthi nami ngoqale ngathi uthini boy egcwele. Awagaga usho ukuthi ngeza i-concert i-worship experience ngoDecember kunje noma ngikwazi ukuyenza leyo. But uyaphuma lapho. Uyaphuma lapho because usuke usune understanding of how things work. Abanye baye bathi izinto ikaJehova sometimes they do not make sense, but he makes a lot of sense. That's a good place. That's a good place to start. Sabonga kakhulu. Kodwa ithi sifunda lapho Thembi. Yo, I tell you, yazi izinto emzansi. Babheka phezulu. Kakhanya mawubheka phezulu. By the way, I know ukuthi it has become like a joke and people are saying it in jest, you know, but in reality is that mawubheka phezulu. Kuyakhanya ngempela. Ababukeli ababheke phezulu kuzokhanya. Asivale kumnandi ukuhlala nawe umoya wakho ngiyazi ukuthi empilweni not everything's going well kodwa nje manginawe ngishabe kuthiwa sihlangana kwi registration ya kwi event ethile uzobuka lapha nosisi uhlezi unalo moya owodwa ama challenges abamaningi ebusinessini kodwa siyabonga kakhulu ukuthi ufikile ukuzoseluleka nokusitshela ngazo zonke lezi zinto ezikhulayo lapha kwaIkhono sengathi ngahamba kahle konke awusitshele konje mhlawumbe ngeinhlelo ezinye ezizoba khona maduzane kungamele sibheke nala esingayibona khona kuma platforms ahlukene na ku social media. Yes, ngiyabonga kakhulu ngethuba engilitholile ukuthi ngizohlala nawe Makedama. Kumnandi nokuhlala nawe. Unokuhlala nani? Kumnandi nifudumele. Contentile niphethe. Mase ni vulnerable enough izovela. Yes, so ke ngikade ngikhuluma ngeKings and Queens of Gospel. It's a worship experience. Sifuna nje ukuthi abantu bazohlala in his presence. Yazi kukhona ukuthi kube neconcert mase kube khona iexperience. You know, so we've got the experience coming again for the third time. Sikhona lapha eICC ngomhla ka3 December. Abantu ababheke lapha ya inkundleni zezokuxhumana ezIkhono Foundation, Ikhono Thrive Global, Thriving in Abundance Talk, and also yona ke uqobo lwa Kings and Queens of Gospel. Abanye mhlambe balitholile ithuba lokuthi beze lapha ku ACT that prays together last Saturday kade sise Playhouse no Bhuti uNtokozo ngongoma esobesebenza naye futhi again abade bekhona bayibonelile. So that's our touch. Masingena entweni singena impela nje kuyona siyidlalisi. Yes. Awusabi nje makuthiwa nje nakho okunye nakho okunye kuIkhono uyazi lento imnandi ngokuthi lo okudelayo ukunikeza namandla khona. Avela nje uthi methi bese sinakho ke methi angishiye kuzo sometimes ekukhuluma ngama mentals. Kuba kanjalo. Kunomusa wakhona. Usisi uZodwa Msimang simazi kuIkhono Communications eseliyiKhono Thrive Global. Namhlanje ke sizwe kabanzi ngeKhono Foundation. Sonke sinenselelo yokuthi uma kuukuthi sesisebenze safika la imsebenzi yethu siyibona ukuthi hayi isisizile thina. Yebo sisangafisa ukuthola okunye kodwa sikutshaleke manje sikubuyisele ngicabanga ukuthi irresponsibility yento ekhuluma kakhulu ngelegacy. You are busy creating a legacy usaphila. Siyabonga kakhulu. Amen. Thank you so much for having us. Bonga kakhulu balaleli boKhozi FM TV. Nkosi inibusise inandisele invikele in the mighty inimitable name of Jesus. Amen. Siyamukela. Phela lapho isigaba sethu namhlanje kule ngxoxo besinayo sobonana futhi ngokuzayo siwe. Bye. Siphinde sibonane futhi bye.